Hlala sizathu ngibengele pha ngamukele mbukele emakhaya kuSimanzonzo lapho ngithulela khona indawo zamaskandi ehamba phambili nenohlonzo. Mbukele emakhaya ke uma isikhathi manje ave ngidotsela indawo zokuthi abalandeli bamaskandi bakhala ngokuqolwa ifeze eminyama. Bathi lokhu ukuthi iCD yakhe ibizwa 130 bathi imali enkulu kakhulu le ukuthi ungazubiza iCD. Basho ngempela ukuthi ama-CD amaningi abizwa 80 rand mayidura noma ebizwa 60 rand. Bathi akekho umuntu ongakwazi ukuthi ekhiphe 130 ngoba nonyaka usuka nje sekuyela kuDisemba. Kodwa ifeze eminyama ichazile ukuthi le CD yayo i-double disc okusho ukuthi ama-album amabili kodwa kwi-album eyodwa. Basho ngempela futhi abanye abalandeli balandela kakhulukazi ifeze eminyama bathi ishibhile ngoba chaza ukuthi i-album iyodwa u65 rand. Bathi kodwa abantu bengalokhu bekhala bethi i-album iyadula. Mbukele emakhaya ke ngokubona kwakho wena ubona ngathi iyadula ni-album njengoba ethe i-double disc yakhe u130. Ushilo ngempela futhi ukuthi nge11 December izobe sikhona sigcwele $8. Mbukele emakhaya ngabe wena uzoyithenga le CD ebiza u130 ngoba abantu abaningi bakhala phela bathi iyadura le CD. Mbukele emakhaya ke izona indaba engithenga ngaphathela zona. Thi next time. Siyabonga.